Ngisacela ukubabingelela abazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu iNkosi yethu. Amen. Namhlanje senza usifundo 5. Isihloko sikaSifundo 5 sithi ukujeziswa kwababi. Indima nayekhanda itholakala encwadini yaMathewu 3 uvesi 12. Ngisacela sithandaze. Siyabonga mdalo wamazulu nomhlaba Thixo wethu olungileyo. Sibonga umusa nothando nesipho sokuphila osenzele sona. Sibonga Nkosi izwi lakho esikhathini samanje elokuphila ofuna ukusifundisa lona ukuze sizokuba nokuqonda ukuthi iy'nqumo esiy'thatha njengamanje zizosiholela kuphi na umvuzo esiyawuthola esikhathini sokugcina. Ngakho Nkosi siyacela ukuthi leli zwi lakho lamukeleke ey'mpilweni zethu ukuze ukunquma kwethu sizonquma Nkosi singabuki nje imali kodwa sibuke isiphetho ukuze isiphetho uma singemnandanga sibuyele kuwe ngokwethembeka. Yiba nathi Nkosi usivule ingqondo ngomoya wakho oyingcwele siqonde konke uNkulunkulu afuna ukuba sikwazi esikhathini samanje. NgoJesu siyakhuleka, amen. Ngiphinde ngibabingelele abazalwane emakhaya egameni elihle lomfowethu uKristu iNkosi yethu, amen. Namhlanje sifunda usifundo 5. Isihloko sikaSifundo 5 sithi ukujeziswa kwababi. Indima nayekhanda uMathewu 3 uvesi 12. Ngidinga ingxenye lapha nekugcineni kodwa ngizawufunda wonke bese ngigcizelela kulo line olapha ekugcineni. Le vesi ifundeka kanje uMathewu 3 uvesi 12. UJesu Kristu lo kukhulunywa ngaye lana. Ithi ombenge yakhe yokwela isesandleni sakhe uza kushanelisisa isibuya sakhe abuthele amabele enqolobaneni yakhe. Kepha amakhoba uza kuwashisa ngomlilo ongacimekiyo. Amen. Uthokoze kanjani? Abuthele amabele enqolobaneni yakhe, kepha amakhoba uza kuwashisa ngomlilo ongacimekiyo. Amen. Ngabe yini na inhloso yalesi sifundo sethu? Akusikhona ukusabisa, kodwa inhloso yalesi sifundo ukuba sazi ukuthi uNkulunkulu uzozibhubhiselani izoni. Ngoba noma uNkulunkulu ebekezela kakhulu ngezoni angathandi ukuba kubhubhe ngisho nanesisodwa, kodwa isikhathi sona kufuneka sifike lapho isono kanye nezoni kuzofanele kususwe emhlabeni. So isono asazi ukuthi asinandawo embusweni kaNkulunkulu. Kunjalo. So uma mhlawumbe umuntu uzozibuza umbuzo ukuthi kushiwoni ngokufa kwesibili na? Ngabe kushiwoni ngokufa kwesibili na? So ake siphendule umbuzo wokuqala ozobuzakala ukuthi-ke kuzokwenzakalani ngabantu ababi ekufikeni kukaKristu na? Ngisho siyakhumbula ukuthi uJesu Kristu khathi sifika ukuthi abantu abakhe abalungileyo babeyoguqulwa. Abasemathuneni avuleka amathuna bekhuphuke naye beyohlala naye ngaliya ekhaya ezulwini iminyaka ey'nkulungwane. Ake sifunde ukuthi-ke kuzokwenzakalani-ke ngalabo abazobe bebabi ngoba ababi asizwa kuvuleka amathuna abo ekubuyeni kaJesu, asizwa futhi beguqulwa. Kuzokwenzakalani ngabantu ababi ekufikeni kukaKristu na? Uma sifunda abaseThesalonika besibili 1 uvesi 7 kuya ku-9 uyaphenduleka lo mbuzo. Uthi abaseThesalonika besibili 1 uvesi 7 kuya ku-9 kuzobe sekwenziwalani? U7 uthi-ke aniphe nina enihluphekayo ukuphumula kanye nathi ekwambulweni weNkosi uJesu evela ezulwini enezingelosi zamandla akhe elangamini lomlilo, ephindisela kwabangamazi uNkulunkulu nakwabangalaleli ivangeli leNkosi yethu uJesu, abaza kunikwa isijeziso esingukubhujiswa okuphakade, basuke phambi kobuso beNkosi naphambi kwenkazimulo yamandla akhe. Akuthembisi kumuncu ngababi ekubuyeni kaJesu. Okay, uma sizoqaphelelana ukuthi akukho ukuvuka kwababi okunjengokuvuka kwabalungileyo ekufikeni kukaKristu. So kufuneka ukuba balindele ukuvuka kokulahlwa. Lokhu kukhulunywa ngakho kuJohane 5 uvesi 29. Khumbula bazalwane sifunde leyo vesi. So ababi kuyofuneka ukuba balindele ukuvuka kokulahlwa. Ababi bazokufa ngesikhathi uJesu efika la emhlabeni eza ney'ngelosi zabo. Bayovele bafe bona.
ekufeni kwabo ngenxa ukuthi umuntu oyobe engekho umuntu olungileyo bazobe sebekhuphuke noJesu abaphilayo ababefile beguqule bekhuphuke noJesu. So uJesu uma ebuya laba babi bazakufa. So bayovele bedindilize phezu komhlaba bengenakumbelwa ngoba akekho ozobe azakubambela ngoba ozobe semhlabeni umuntu oyobe edindilizile umuntu vele omubi. Into eyokwenzeka bayodliwa izinyoni ezindiza phezulu. Siyakhumbula uma ufunda Isifundo 19 verse 17 no verse 18 kuthiwa bayothi uma sebedindilizile nxa ukuthi akekho vele uzobangcwaba kuyobizwa izinyoni emagumbini amane omhlaba kuthiwa wozani nidle inyama eningi. So uma kubuya uJesu abanye bayophiliswa labo befile beguqulwe bekhuphukele ezulwini kumhlangabeza abanye bavuke emathuneni kodwa ababi abazobe bephila ngaso sikhathi bayofa bebulawa inkazimulo yakhe bengangcwatshwa muntu bedindiliza emhlabeni babe yidili lezinyoni ngoba bayobe kunamuntu oza kubangcwaba. So umbuzo kuzoba ukuthi-ke ngabe bazofelani ababi na? Yini lena abazobe beyifela kahle kahle ababi? Uma ufunda bona baseSesalonike wesibili 2 verse 10 bafundeka kanjena ukuthi nangayo yonke inkohliso yokungalungi kwababhubhayo ngenxa yokuba bengavumanga ukuthanda iqiniso ukuze basindiswe. Amen. Bazobe befela nje ukuthi le nkohliso bebenayo yabo yokungalungi. Yebo, ilokho bazobe bekufela, ilokho abazobe bekufela ngenxa yokuthi banenkohliso yokungalungi nangenxa yokuba bengavumanga ukuthanda iqiniso ukuze basindiswe. Ukuthanda iqiniso ikhona bekuzokwenza ukuba basindiswe. So abalithandanga iqiniso. Siyakhumbula uJesu wathini? Uthi uJesu mina ngiyindlela neqiniso nokuphila akekho oza kubaba ngaphandle kwami. So laba babi abalithandanga iqiniso ukuze basindiswe. So bazobe befela lokho izinqumo noma ukukhetha kwabo. So umbuzo mhlawumbe ozoba khona ukuthi ngabe izoni zizoya ekubhujisweni kwazo emva kokufa na? Kunenkolelo yokuthi abanye wafa engazwani nobani manje sekuthiwa akasahambi kahle yabo sekuwumunyu. Kodwa siyakhumbula senze isifundo sesimo sabafile ukuthi kwathiwa balele. Ake sifunde ngababi ukuthi kuthiwani ngabo uma kuthiwa izoni ngabe zizoya ekubhujisweni kwazo emva nje kokufa. Umuntu uma efa namhlanje ngabe useyaqala uhamba indlela yokubhujiswa na? Okay, ngicela sifunde uPetrus wesibili 2 verse 9 ngoba uNkulunkulu ufuna ukusenzela umusa ukusiphendula kulo mbuzo. Encwadini yaPetrus wesibili 2 verse 9 kufundeka kanjani nawo uPetrus wesibili 2 verse 9 uthi-ke inkosi iyakwazi ukuhlangulisa ekulingweni abamesabayo uNkulunkulu, kepha abangalungile iyabagcinela usuku lokwahlulelwa bajeziswe. Amen. Kuthiwani? Kepha abangalungile iyabagcinela usuku lokwahlulelwa bajeziswe. Sithini la? Asibe nakho ukuqonda ukuthi ababi abayi ngqo esihogweni noma esihlanzweni sezona ekufeni kwabo. So wona umthetho ofanayo wokufa ubhekiswe kubo bonke abantu abafayo. Bonke abantu abafileyo abazilutho. Ngakho ababi uNkulunkulu bagcinele ukwahlulela kokugcina ukuze babhujiswe. Kanjalo indaba. So mhlawumbe umuntu umbuzo angazibuza wona ukuthi bazobe bekuphi ababi ngesikhathi esiyiminyaka eyinkulungwane lapho abalungileyo besezulwini na? Angithi siyakhumbula ukuthi sithena uJesu uma ebuya abalungileyo ukukhuphuka nabo. Sathi abafileyo ababi bazofa la bedindilize bedliwe zinyoni. Angithi kushathi uJesu ehambile ekhuphuka nabangcwele eyohlala nabo ezulwini iminyaka eyinkulungwane. Uma ufunda Isifundo 20 verse 5 khona okunye sizakufumana mayelana lo mbuzo ukuthi bazobe bekuphi ngesikhathi seminyaka eyinkulungwane kade labo besezulwini. Yebo. Uma sifunda Isifundo 20 verse 5 uNkulunkulu uthi masifunda lapho ukhulunywa ngabafileyo ababi la. Kusho-ke abafileyo ababesele kabaphila yaze yaphela iminyaka eyinkulungwane. Lokhu kungukuvuka kokuqala. Amen. Isifundo 20 verse 5 yasiqinisekisa ukuthi uJesu uma ebuya abafileyo abafileyo uma sekuhanjwe iminyakeni eyinkulungwane kabaphila abezukuphila. Uyabo? Abafileyo abaseleyo kabaphila yaze yaphela iminyaka eyinkulungwane. Amen. Okay.
Siyakuba yini mhlampe isiphelo sabo na? Yini eyobe siyenzeka ekugcineni ngabo? Uma ufunda Isambulo 20 uvesi 11 kuya ku-15 siyathola ukuthi kuzobe kwenzakalani ngabangalungile. Nasi isiphelo sabo abangalungile. Isambulo 20 uvesi 11 kuya kuvesi 15. Isihloko sakhona sithi ukwahlulelwa kokugcina. Kufundeka kanje na bazalwane? Kuthiwa ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba akutholelwanga indawo. Uvesi 12 besithi ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo sobukhosi. Izincwadi zavulwa, nenye incwadi yavulwa ngeyokuphila. Nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshiwe ezincwadini njengokwemisebenzi yabo. Nolwandle lwakhipha abafileyo ababekulo, nokufa neHadesi kwakhipha abafileyo ababekukho. Bahlulelwa yilowo nalowo njengokwemisebenzi yakhe. Ukufa neHadesi kwaphoswa echibini lomlilo. Lokhu kungukufa kwesibili, ichibi lomlilo. Omayekhona engafunyaniswanga elotshiwe encwadini yokuphila waphonswa echibini lomlilo. Amen. So njengamanje ngoba abantu kwenzeka iy'ngozi kusukela ku-Abel olungileyo befa, abantu befa, sonke sisafa ngithi yabo. Noma kukhona uJesu Kristu akayobuya bengakaze boniwe ukufa, bengakaze bekubone ukufa. Kodwa uma kukhulunywa ngokufa kwesibili kukhulunywa ngechibi lomlilo. Ukufa okuyobe sekufunyanwa izoni ezingathandanga iqiniso, ebezinenkohliso ezingamamukelanga uNkulunkulu. So uma kubuza ukuthi sekuba yini isiphelo sababi na? Siyakuba yichibi lomlilo. Ukuthi vele bebevele befile bedindilizile lapha uJesu ebuya, kodwa okulandelayo bayothi noma bevuswa bavuselwe ukuthi bengene echibini lomlilo. Abantu Jesu uyobuya bengasaphili, begile imikhuba njengoba nje kumanje kugila imikhuba, kunobufebe, kunama-drugs, kunayo yonke into, nokuzenzisa, amakhulu azenzisayo, ngababali akhohlisayo, buningi ubugebengu obukhona. Umuntu afe engaphendukile vele uzofa ukufa kokuqala, bese azifumanela vele uJesu uyobuya engasaphili, kodwa uyovuka ekugcineni avukele ukufa kwesibili okuyini, okuphoswa echibini lomlilo. So qaphela-ke ukuthi-ke ukufa kwesibili kuyisigcino, akukho ukuphunyuka kukho, kuphela onqobayo akayikwehlelwa ukufa kwesibili. Uyakhumbula uma ufunda Isambulo 2 verse 11, Isambulo 2 verse 11 sigcizelela amagama lelizwi kade silifunda, ngoba uthi uNkulunkulu kuSambulo 2 verse 11 uthi onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni, onqobayo akasoze oniwa ngokufa kwesibili. Amen. So bengafa abantu njengamanje kodwa benqobile. Ubufakazi beba ukuthi nxa selifika ichibi lomlilo kungukufa kwesibili bengangeni lapho, ngoba bekade benenkosi yabo uNkulunkulu wabo iminyaka eyinkulungwane bekhuphuke kanye naye. So umbuzo-ke uzothi-ke yini isigcino sesoni na? Yazi ngiyayinothisa le mbuzo ekhona ey'fundweni ukuthi uthola ukuthi mhlawumbe umbuzo ocishe ufane nombuzo osuphendulekile. Ake sibuzelana-ke ukuthi-ke kuqala yini inkokhelo yesono? Angithi isono sathi ukuphula umthetho kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyakhuluma, umuntu ufuna ukuhamba ngokwemizwa nangokuthanda kwakhe, noma nokuthi yena wakhula enzani, noma uNkulunkulu asekhuluma yena ufuna ukuqhuba ngaleyo ndlela ngekade lakhe. Manje-ke leli kade lakhe limphulisa umthetho, sathi isono siwukwephula umthetho kaNkulunkulu. Manje kumbuzo, iyini inkokhelo yesono? Iyini inkokhelo yokuphula umthetho kaNkulunkulu na? Ufunda abaseRoma 6 verse 23 uthi uNkulunkulu-ke ngokuba inkokhelo yesono ingukufa. Amen. Luqala phansi. Ngokuba inkokhelo yesono ingukufa, kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu inkosi yethu. Amen. So siyafundiswa lapho ukuthi inkokhelo yesono yinye nje qha, inkokhelo yesono ingukufa. Yebo. Ukufa kanjani? Umuntu uzothi siyafa sonke nje. Okay, vele kangena isono ngo-Adamu, ukufa kwafikela bonke, kodwa ichibi lomlilo liyi-choice. Khona abantu abazolifumana, khona abangeke belifumane ngoba bazokhetha ukuthanda iqiniso nokulunga. Uyabo, bakhetha uJesu bezihlukanise nokona, ngoba ukona ukukwephula umthetho inkokhelo yakho ingukufa. So umbuzo-ke umntakazi uzibuza wona ukuthi ngobani abazoba nesabelo echibini lomlilo na?
Ngabe bangobani laba bantu abazakuba nesabelo echibini lomlilo na? Siyayifumana impendulo masifunda wena uMathewu 25, uMathewu 25 verse 41. uMathewu 25 verse 41 uthi, khona inkosi lo ithiwa-ke, khona iyakuthi kwabangasekukhohlwa, dedani kimi nina baqalekisiweyo, niye emlilweni ophakade olungiselwe uSathane nezingilosi zakhe. Dedani kimi nina abaqalekisiweyo, niye emlilweni ophakade. Lo mlilo kahle ulungiselwe bani? Ulungiselwe uSathane ney'ngilosi zakhe. So umlilo bawulungiselwe labo, kodwa umuntu ngokona nokuthanda isono nokuthanda ukwenza okunjengokukaSathane uzawube seyifumanela isabelo sokuthi angene kulo mlilo kahle kahle uNkulunkulu wayengawulungisela umuntu, wayewulungisela uSathane nezingilosi zakhe. So uma uzoqaphela umlilo ubizwa ngokuthi ungunaphakade. Lokhu kusholani? Kushiwo ngenxa yohlobo lomsebenzi ozobe wenziwa yilo mlilo, njengoba kuthiwa njena umlilo ongacimekiyo. Kushiwo ngoba lo mlilo ngeke ucinywe umuntu, ingakho kuthiwa umlilo ongunaphakade, ngoba akekho umuntu oyoba namandla okuwucima. Hhayi ngoba ungeke ucime lapho sewuqedile umsebenzi wawo, ukuthi uyolokhu uvuthe njalo, izoni zikhala njalo. No. Ubizwa ngongunaphakade lo mlilo ngoba ngeke uze ucinywe umuntu. Uyothi uma usuwuqedile umsebenzi wawo bese uyacima. Angithi siyabona. So umbuzo mhlawumbe umuntu angazibuza wona ukuthi-ke kuzophelela kangakanani ukubhujiswa kwababi na? Yebo, ngabe ukubhujiswa kwababi kuzophelela kangakanani? Ngabe kungase kwenzeka uthole ukuthi ubhubhile, kwakhona mhlawumpe osalile, wasala uSathane noma kwasala idimoni elilodwa, kuzophelela kangakanani ukubhujiswa kwababi? Iyatholakala impendulo masifunda incwadi yaMalaki 4. uMalaki 4 verse 1, sifunda uverse 1 noverse 3 kuphela ngenxa yesikhathi nje. Cela sifunde, kuzoba nekhona iy'ndebane eziwu-3 ezawuphendula lo mbuzo ukuthi kuzophelela kangakanani ukubhujiswa kwababi na? Malaki 4 verse 1 noverse 3 awufundeka kanjena. Uverse 1 uthi-ke, ukuba bheka liyeza usuku luvutha njengeziko, bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi bayakuba ngamabibi. Liyakubashisa lolo suku oluzayo, usho uJehova Sebawothi, lungabashiyeli impande nagatsha. Bese uverse 3 athi-ke, niyakunyathela phansi ababi ngokuba bayakuba luthuli phansi kwamathe ezinyawo zenu ngosuku engilwenzileyo, usho uJehova Sebawothi. Amen. Kuthiwani? Kuthiwa-ke lolo suku lushisa njengeziko, bonke abay'qhenyayo nabo bonke abenza okubi bayokuba ngamabibi. Kuze kuthiwa liyakubashisa lolu suku oluzayo, kusho uJehova, lungabashiyeli impande nagatsha. Asiqondeni-ke la makhulunywa ngempande noma kuthiwa impande nagatsha. Impande yibo bonke laba bantu abenza ububi, abalalela uSathane, abahlanganyela kanye naye ekudeleleni uNkulunkulu ney'ngilosi zakhe. So ziyimpande lezo, yabo amagatsha lawo, ngiyaxolisa. Amagatsha yibo bonke laba bantu abenza okubi, abaphula umthetho kaNkulunkulu, behlangene namadimoni, iy'ngilosi zobumnyama, ukudelela uNkulunkulu nakumhlambalaza. Impande, instigator, uSathane uqobo, ubhongoza, umnikazi wesono. So lolu suku uma lifika liyofike liqede wonke uSathane nabalandeli bakhe namadimoni okuzimpande zakhe, bese seliqeda abangamagatsha akhe, bese seliqeda impande yesono okuwuyena uqobo uSathane, umphilisi wobubi nowokona. Uma ufunda incwadi Obadiya 1 ufunda uverse 16 wakhona, uyaphendula nawe la uthi, ngokuba njengalokho niphuzile entabeni yami engcwele, bayakuphuza kanjalo bonke abezizwe, baphuze, bagwinye, babe njengokuthi abazange babe khona. Babe njengokuthi abazange babe khona. Cela sifunde amakhoba 37 verse 10 masaphendula wona lo mbuzo ukuthi kuzophela kangakanani ukubhujiswa kwabo. Siyathola ukuthi hhayi cha, kuyoba ngathi abakaze bebe khona, bayoba ababibi, kuyofa bona ababi, kufe nanoSathane ukubhongoza impande yabo bonke ububi. Uma ufunda amakhoba 37 verse 10 uthi uNkulunkulu-ke kusengumzuzwana omubi angabe esabakho. Kuyakuthi lapho uhlola indawo yakhe uyakube engasekho. Amen. Kusengumzuzwana omubi, umuntu omubi nje emhlabeni angabe sabakho. Uyakuthi lapho uhlola indawo yakhe uyakube engasekho. Usho uNkulunkulu kanjalo ukuthi hhayi, noma abantu ababi bengabonakala be-powerful, kungekho muntu omayo baphikise bebusa noma benzani, kodwa kuze isikhathi lapha
azabe bengasekho khona. Uyawufuna indawo yakhe, bheka ngokusamfumana. Kuze kwathiwa babe njengothuli ey'nyaweni zabalungileyo. Qaphela-ke ukuthi-ke ababi bazobhujiswa baphele babe umlotha njengoba bezihlanganisile ngokungenakuxazululeka nesono. Ngoba uJesu uma ebuya kahle kahle uzobe ezoqeda isono. Ngenxa yokuthi isono sizobe siyintandela, umuntu ey'thandele ngesono, kuyobe sekuphoqa ukuthi uJesu abhubhise umuntu, abhubhise isono. Unfortunately isono sizobe sisemuntwini, uyobe sebhubhisa isono nesoni esingaphendukanga. So ababi bazobhujiswa bephele babe umlotha njengoba besihlanganise ngokungenakuxazululwa nesono. Laba bantu-ke balonile ilungelo labo lokuphila nelokungafi, bakhetha ukufa nokubhujiswa. Ngenxa yalesi sizathu balangeniswa njengamakhoba, njengamajikojiko, banjengameva noma ukhula, njalo njalo. So ukubhujiswa kwabo ngeke kube ukulahlekelwa ngempela. Yibona abazobe bezilahlekisele ngethuba lokuthola ukuphila okuphakade. So ukubhujiswa kwabo kuzobe kuyisenzo somusa nesothando ngasohlangothini kaNkulunkulu. Ngeke kube khona lutho oluyigugu olulahlekayo. Ngeke kulahleke lutho bekufanele ukuba lugcinwe. Imi kanjalo indaba. So umbuzo mhlampe sesiya ngasemaphethelweni ukuthi kuzophela kangakanani ukubhujiswa kwesono na? Sesifundile. Kodwa ngisacela ukuthi si-ede ngencwadi yaPetru 2:3. Sizofunda amavesi awu-3 ku-2 Peter 3. Sizofunda nje amavesi awu-3. Ngizocela siwafunde uvesi 7 novesi 12 novesi 10. Uthi uvesi 7, 2 Peter 3 verse 7 uthi-ke, kepha izulu nomhlaba okukhona manje kubekelwe umlilo ngalo lona leli zwi, kulandeleke usuku lokwahlulela nolokubhubha kwabantu abangamesaba uNkulunkulu. Uvesi 12 athi, nibheka nilangazelela ukufika kosuku lwaNkulunkulu, ayakubhidlika ngalo amazulu ashe, konke kushe kuncibilike. Bese uvesi 10 khona laphana ku-2 Peter 3 uvesi 10 yena afundeke kanje, kepha usuku lwenkosi luyakufika njengesela mhla amazulu eyakudlula ngokuhlokoma, kuyakusha konke kubhidlike, nomhlaba nemisebenzi yawo iyakusha. So kuphelela kangakanani ukubhujiswa kwesono na? Kuzobe kuphelele, kuyothi uma kuhlanzwa, kuhlanzwe wena zulu, kushe kuhlanzwe wena mhlaba, ngoba uNkulunkulu uyobe engayimisela ukuthi bekhona okuncane okuzosala uphinde kunakalise emva kokuqedwa kwesono. Mhlawumbe umbuzo umuntu azozibuza wona ukuthi izingelosi-ke zizokwelekelela kanjani ekuhlanzweni kwesono na? Iy'ngelosi ngabe zona yizobe yelekelela kanjani ekuhlanzweni kwesono na? Uma ufunda uMathewu 13, uMathewu 13 uvesi 41 novesi 42, uthi uNkulunkulu lapho uthi, indodana yomuntu iyakuthuma izingelosi zayo zibuthe zikhiphe embusweni wayo konke okukhubekisayo nabenza okubi, zibaphose eziko lomlilo, lapho kuye kuba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Amen. Usho njalo uNkulunkulu. So umbuzo kuzothi yini uNkulunkulu engaziniki izoni ithuba lesibili? Lapho indaba uNkulunkulu ayobe engayinika izoni ithuba lesibili. Singagodla njalo ngoba sifunda nje yilona thuba leli sinikezwe lona sokuba sikhethe ukuthi ngabe siyamlalela noNkulunkulu noma simlaleli. Uma sifunda amaHebheru 9 uvesi 27, uthi uNkulunkulu encwadini yamaHebheru 9 uvesi 27 wakhona uthi, futhi njengalokhu umiselwe abantu ukuba bafe kanye, emva kwalokho ukwahlulelwa. Amen. Kumisiwe nje lokho ukuthi sonke sizofa, abantu awuthi sonke, abantu bafe kanjani? Kanye. Emva kokufa kanye kuzokuba khona ini? Ukwahlulelwa. Yebo. Uma ufunda uLuka 16 uvesi 31, uNkulunkulu uthi lapho encwadini yaLuka 16 uvesi 31, uthi uThixo, Luka 16 verse 31, kepha wathi kuso, uma bengalaleli uMose nabaprofethi, kabayikuvunyiswa noma kuvuka umuntu kwabafileyo. Amen. Kunjalo. Simele ukulalela lezi iy'ncwadi uNkulunkulu akasilobele zona. Simele ukulalela le ncwadi uNkulunkulu akasilalelise yona ayebhale ngoMose baningi nangabaprofethi. Umbuzo wokugcina wosuku lanamhlanje uzakuthi, kunikezwe isixwayiso sini kubantu bonke na?
uNkulunkulu unikezile isixwayiso kubantu bonke. Singabe isixwayiso sini lesi uNkulunkulu asinikeze abantu bonke na? Uma ufunda incwadi yamaHebheru 3, ufunda uverse 7, uverse 8 noverse 13 khona siyafumana ukuthi uThixo uthini. AmaHebheru 3, uverse 7, uverse 8 noverse 13 afundeka kanjena. Uthi, ngalokho njengokusho kukaMoya oNgcwele ukuthi namuhla uma nilizwa izwi lakhe, ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu njengasekucunulweni ngosuku lokulingwa yehlane. Yebo. Uma ufunda uverse 13 athi, kepha yalanani imihla ngemihla kusathiwa namuhla, ukuze kungabikho kini owenziwa lukhuni ngokukhohlisa kwesono. Amen. Asilayane umuntu avume uma eyalwa ngezwi laNkulunkulu, ngoba kuzisikhathi lapha khona kuthiwani, kepha yalanani imihla ngemihla kusathiwa namuhla, ukuze kungabikho kini owenziwa lukhuni ngokukhohlisa kwesono. Umuntu engaze eqine ebubini ey'tshela ukuthi right engekho right, ngenxa yokuthi abaseduze kwakhe bayasaba ukumtshela ukuthi le nkohliso oyenzayo izokwenza ukuthi uyifumanele wena ukufa kwesibili. Yabo, sikhulumeni uNkulunkulu ukuthi ukhuluma kuyisikhathi noma ngesikhathi. Lapho uhamba, lapho udla, lapho uvuka, simele ukuxwayisa uNkulunkulu usinikeze leso sixwayiso siyabantu bonke ukuthi nxa silizwa izwi lakhe singazenzi lukhuni izinhliziyo zakhe. Siyakuba njalo-ke bafowethu nabodadewethu nonke emakhaya, isiphetho sabantu ababi. UThixo uma esiphila ukuphila, sizofunda isifundo 6, isihloko sakhona sizabe sithi umhlaba omusha, umvuzo wabalengileyo. So ukufishanisa siyafumana ukuthi uJesu ekubuyeni kwakhe uzolanda abantu bakhe abangcwele abaphilayo bayoguqulwa, abafilayo bayovuka emathuneni bengenakubola, behambe naye beyozula iminyaka ey'nkulungwane. Khathi ehambe bashiya labo bazobe bephila ababi, bayovele nje badindilize bafe bebulawa inkazimulo. Ayekho uyobangcwaba, kunalokho kuyobizwa iy'nyoni emagumbini amane omhlaba zibadle labo bantu. So uJesu uma ebuya bazobe sebefa ukufa kwesibili, ngoba ukufa okulandelayo abayokufumana bonke sebehlangene nalaba abangabulawanga inkazimulo. uJesu uma esebuya kukhona abazobulawa o-HIV no-COVID noma nje izifo nje noma zikhali, bazobe sebevuka-ke sekuqaba oluningi. Kukhona lolu lafa khathi uJesu ebuya, sekukhona laba abafa njengamanje, kukhona okhayini abafa back then. Emva kwalokho bese belivukela ukuthi bethole ukufa kwesibili ngoba banqobanga ukuyichibi lomlilo. Kahle hle lokufa kwesibili uNkulunkulu lolo chibi lomlilo belilungisele uSathane ney'ngilosi zakhe. Angithi yabo, bengesilona lo muntu uNkulunkulu uyasithanda yakho ndlovu ekhuluma afuna ukuba siphenduke. So ichibi lomlilo bekuwela ngaSathane, bekuwela kaSathane nezingilosi zakhe. Futhi uJesu Kristu lichibi lomlilo ngoba efuna ukufaka lona uSathane ney'ngilosi zakhe bekuwela ukuthi uqeda isono. Kodwa-ke ngenxa yokuthi isono sizobe siyintandela abantu besithanda kanje isono, beseva inyama, bethi inyama iyakufuna lokhu, inyama iyafuna ukuthi ngidle kanje, inyama iyafuna ukuthi ngilale ngingashadile noma ngibe neshende ngijole. Angithi yabo, inyama iyafuna ukuthi ngithakathe noma ngithuke. Isiphetho salokho ngoba uNkulunkulu uma ebuya ezoqeda isono, efica lento engavunyiwe, uzobe seqeda leso sono nesoni esizobe singavumanga ukudedela lesi sono. Sisahlele emakhaya sidlinzana namazwi, uThixo asisize masithole isibusiso. Siyabonga mdala amazulu nomhlaba, izwi lakhe esikhathini samanje. Sithobise imiphefumulo yethu phambi kwakho. Sicela ukuthi silamukele, iy'ngqondo zethu zihlanzeke, sikulalele njalo njalo. Libe ukuphila kithi ngoba sikulamukele, salithanda, lasusa yonke inkohliso namanga nokungalungi kuthina. Saphila ngokwethembeka phambi kobuso bakho. NgoJesu siyakhuleka, amen.